morning, girls and boys. Sanibonani mantombazane nabafana. Parents, grandparents, aunties, uncles, anyone listening, welcome to Kids Live. Ogogo, omkhulu, omalume nawo wonke umuntu olalela Kids Live. We're very happy that you've joined us again. Siyajabula ukuthi nisijoyinile futhi ukuthi nibe nathi. This morning, I thought we can talk about growth. Namhlanje ngithanda ukuthi sikhulume ngokukhula. Have you ever thought about what it means to grow? Usake wacabanga nje ukuthi kuchaza ukuthini ukukhula? I'm sure you've all seen a seedling grow from little, bigger. Ngicabanga ukuthi nisake nasibona isihlahla esincane sikhula, siba sincane sikhula size sibe sikhulu. You might even have planted seeds yourself, where you put them in the ground and then you wait. Ngicabanga ukuthi nisake nayitshala ngisho imbewu, nayifaka phakathi emhlabathini yaqala yakhula futhi. And with time it grows, it sprouts, it gets bigger, it gets more leaves and more leaves. Ngokuhamba kwesikhathi yaqala yaqhuma, yakhula yaba namahlamvu amaningi. And depending on what seed you planted, you might have a tree. Dependa ke esihlahleni ositshalile ukuthi ikuphi okutshalile. Or maybe if you planted flowers, Uma ngabe utshala izimbali, you will watch the little seed grow, and with time you'll have flowers. uzobona nje isihlahla sakho sikhula sibe sincane emva kwesikhathi uzobona sekuyimbali. Plants aren't the only thing that grows. Izihlahla akuyona kuphela nje into ekhulayo. I wonder if you can remember when you were a baby. Ngiyazibuza ukuthi usake unaso yini isithombo sakho samncane. Or maybe you can't remember being a baby, but you have pictures of when your mummy held you as a little child. Noma ukhumbula wena umncane kodwa unazo izithombe ezikukhumbuzayo lapho umncane. And you were very small, maybe wrapped in a blanket or carried on your mummy's back. Ngaleso sikhathi wawusamncane umama wakhe engibozile ngoblanketi, But you didn't stay that way, you grew. kodwa uhlalanga nje kulowo blanketi kodwa wakhula. And then soon you were crawling on the floor, Waphinde waqala futhi wakhasa, and then you learnt to walk. wafunda ukuqala ukuhamba. And after a few years, you even started going to school. Emva kwesikhashana waphinde waqala ke manje wayesikoleni. And hopefully one day you'll grow into an adult, a grown-up. Ngelinye ilanga futhi uzokhula ube umuntu omdala. We're always growing. Maybe your mummy has said to you, eat your vegetables so you grow. Usuku nosuku siyakhula. Mhlawumbe ngelinye ilanga umama wakho sake wathi idla imifino khona uzokhula. Maybe your mummy has said to you, you must go to sleep, otherwise you won't grow. Kwesinye isikhathi umama ethi kumele uhambe uyolala ngoba uma ukuthi awulali ngeke uzukwazi ukukhula. And there are other things that grow as well, like animals. Kunezinto futhi ezinye ezikhulayo njengezilwane. Let's see if I can find them here. Little chickens, they start as an egg, Izinkukhu nazi siyayibona zaqala ziyiqanda. and the egg hatches, and then we have a little chick. Amaqanda aqhamisela kwaphuma amachwane amancane. The chick grows, and with time it becomes a hen. Amachwane akhula aba zinkukhu manje. Many things grow in life. Izinto eziningi empilweni ziyakhula. If something grows, it's a living thing. Uma ngabe ikhula into sibiza ngokuthi iyaphila. But I wonder, children, have you ever wondered what makes things grow? Ngiyazibuza mntwana ukuthi usake wayibuza yini ukuthi yini eyenza into ukuthi ikhule? Is it really those veggies mummy told you about? Ngabe lezo lemofino umakho akutshela ngayo? I'm sure they do help. Leyo mfino iyakusiza nawe ukuthi ukhule futhi. But I had to think of something you could all relate to. Kodwa khona enye into futhi engeke ngacabanga ngayo mhlawumbe niyaziyo nonke. Maybe you've got a pet at home. Mhlawumbe unesilwanyana sakhe ekhaya osithandayo. And maybe when you got your pet, it was a puppy or a kitten, something small and cute. Mhlawumbe wawuthola leso silwanyana kwakuyikati noma kwakuyinja kusakuncane, kukuhle futhi. And you watched that little pet grow up. Wasibuka leso silwanyana sakho sikhula. What did you do to that pet every single day? Yini oyenza kuleso silwanyana sakho ukuze sikhule? Do you know, for our pets to grow and even for us to grow, we need food. Ukuze isilwanyana leso sikhule kanye nathi sikhule sidinga ukuthi sidle ukudla. Your puppy needed puppy food. Inja encanyana idinga ukudla kwezinja ezincane ukuthi zikhule. Your kitten needed kitten food.
ikati melisancane nakhona futhi idinge ukudla kwamakati elisancane. A little baby needs milk. Ingane encane idinga ubisi. And as your pet grows up, or even as you as a child have grown up, your parents have given you food. Nawe njengomntwana njengoba ukhula abazali bakho bakunikeza ukudla. Think about those seedlings I showed you earlier. Khumbula lezo ihlahlana ezincane ngikutshengisele zona ekuqaleni. They also needed food to grow. Nazo zadinga ukuba ukuzithola ukudla ukuze zikhule. The food we give our plants is water and sunshine. Ukudla sikunika izihlahla uyilanga kanye namanzi. And then the plant is happy. The water feeds the plant, the sunshine feeds the plant, and it can grow up. Isihlahla ke nazo siyajabula uma ngabe sithola amanzi kanye nelanga ngoba lokho kuchaza ukuthi siyakhula. In 2 Peter 3 verse 18, Encwadini yesibili kaPetru evesini lesithathu verse 18 it says, "Grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ." lithi khula emseni kanye nekumazini uNkosi Yesu Jesu Kristu. God's word tells us that we must grow. Inkosi Jesu sitshela ukuthi nathi kufanele ukuthi sikhule. Now, this doesn't mean growing up and changing to get bigger and fitter and stronger like you do when you grow up from a baby to an adult. Lokho akuchazi nje ukuthi kufanele ukhule ube mude ube mdala kodwa kuchaza ukuthi kufanele ukhule nangokomoya. Children, this verse is speaking about our hearts. Leli verse leli likhuluma ngeinhliziyo zethu. We need to grow in the grace and in what we know about the Lord Jesus Christ. Leli verse lisitshela ukuthi kufanele simazi uNkulunkulu kanye nezindlela zakhe ukuze sikwazi nathi sikhule ekumazini yena. But just like all those other living things we spoke about, the chickens, the pets, the plants, we also need food to grow. Kwathina sidinga ukudla njengazo lezo izinto ade siyibala izinkukhu izinje ezincane amakati nathi sidinga ukuthi sikhule. Now, what is the food that we can feed our hearts? Ikuphi ke lokho kudla thina kumele sikuphakele umphefumulo yethu noma inhliziyo zethu? Children, there are 4 ways that you can feed your heart. Zine nje kuphela izinto ongakwazi ukukhulisa ngayo inhliziyo yakho. Number 1 is read your Bible. Okokuqala funda iBhayibheli lakho. When you open up your Bible, pray and say, "Lord Jesus, please speak to me so that my heart will be fed, that I will grow." Uma ngabe uvula iBhayibheli lakho thandaza mntwana ukuthi uNkulunkulu akhulumisane kanye nawe ngalelo Bhayibheli ukuze nawe uzokwazi ukuthi ukhule. Let what you read feed your heart. Lokho ukufundayo kwenza ukuthi kukukhulise enhlizweni yakho nasemphefumulweni wakho. Number 2 is listen to the advice you get from older people in your life. Okwesibili, thatha izeluleko ezithola kubantu abadala empilweni yakho. Your parents, your teachers, Abazali bakho, othisha bakho, the preacher. umfundisi enkonzweni. Listen to what they're saying to you because their wise words will feed your heart. Balalele lezi zeluleko abakunika zona ngoba uma ulalela lokho uzokhula enhlizweni yakho nasemphefumulweni wakho. Now, the third way you can feed your soul is by not doing something. Okunye ungakwenza futhi ukuthi ungakhuli ukuthi ungayiphakeli umphefumulo wakho. So if you want to feed your soul, you need to turn your eyes away from bad things or dirty and dark things. Ukuze ukhule ungayilaleli izinto ezimbi ezokwenza ukuthi inhliziyo yakho ibe sebumnyameni kufanele njalo ulalele izinto ezinhle ezokukhulisa. Do you know when someone comes to show you something on a phone or in a magazine? Kuyenzeka umunye mhlawumbe efike ezokutshela into ethile noma ekhombisa efonini noma ebhukwini elithizeni. If you look at those dirty things, they're going to stop you from growing. Uma ngabe ubuka lezo zinto ezingcolile ngeke uzukwazi ukuthi ukhule. So to grow, you have to choose to turn your eyes away from dark things. Ukuze kukhule nawe kufanele usuke lezo zinto lezi ezimnyama ungayifuni ukuthi uyibuke. And the 4th way that you can grow, children, Okwesine ongakwazi ukuthi ukwenze ukuthi ukhule is ask the Lord Jesus to speak to you, not just when you read your Bible, not just through the preacher, any time of the day. ukuthi kufanele umcele inkosi Jesu ukuthi ibe kanye nawe ikusize mangabe ufunda iBhayibheli lakho noma kukhona okwenzayo ukuze ibe kanye nawe. No matter where you are, if you're at school, if you're walking to school, if you're in the playground or on the sports field, Uma ngabe usesikoleni noma ngabe useinkundleni zokudlala noma ngabe ukephi kumele umcele uNkulunkulu ukuthi abe nawe.
The Lord Jesus, his eyes are watching and he's waiting for you to call out to him. uNkulunkulu futhi ngaleso sikhathi usuke ekubuka ihlo lakhe lisuke lihamba nawe likubuka ulindele nje wena ukuthi umcele ukuthi abe kanye nawe. And right there where you are, you can say, Lord Jesus, please feed me. Please teach me your ways. Noba ngabe ukephi ungavala nje amehlo akho bese uyathandaza uthi Nkosi Jesu ngiyacela ukuthi ungikhulise ungondle emphefumulweni wami. And children, something wonderful will happen. Into eyisimanga abantwana izokwenzeka empilweni yakho. You'll grow from loving the Lord this much to loving him this much. Uzokhula ekuthandeni uNkulunkulu mhlawumbe umthanda kancane bese uzumthande kakhulu esigcineni. Your love and your knowledge of the Lord Jesus will grow because you're always listening to him. Uthando lweNkosi Jesu lizokhula kuwena nani kanye futhi nolwazi ngaye kuzokhula kuwena. And you're feeding your heart with the right things. Uma futhi uphakela inhliziyo yakho ngezinto ezilungile. I don't think any of you have got a pet at home which you've been feeding and feeding and feeding, and for 3 years it's still a kitten. Angicabanga ukuthi unalo ikatshana elincane ekhaya ohlezi uliphakela ukudla njalo njalo kodwa alikhuli lona hlezi lingane njalo. No, that just doesn't happen. Lokho nje akufanele ngabe kuyenzeka kwenzeki. If you feed something, it grows. Uma ngabe uphakela into ethile iyakhula leyo nto leyo. So children, the lesson today is feed your heart. Isifundo sanamhlanje bantwana ukuthi phakelani inhliziyo zenu. Let's pray. Asithandazeni. Lord Jesus, thank you that you teach us to feed our hearts so that we can grow in you. Siyabonga kakhulu Nkosi Jesu ukuthi singakwazi ukuthi usifundise lesi sifundo ukuthi singamele siphakele inhliziyo zethu ukuthi sizokwazi ukukhula emseni wakho. You've even shown us how. Usikhombisile futhi usilokho singakwenza kanjani. And you are our helper. You're there for us. We praise you. Futhi siyazi ukuthi Nkosi wena umsizi wethu futhi mengabe sikhala kuwena uzosisiza. Amen. Amen.